Lomkhankaso uza emva kokuba umnyango wezolimo uqinisekise ukuthi siphezulu isibalo sezinja ezihaqwe yisifo Samarabi Ethekwini. Abafuyi bezinja bawujabulele lo mkhankaso. Affecta kakhulu because at the same time uthola ukuthi abafiki isikhathi esiningi yabo, but ke siyabadinga as more as possible ukuze kwazi ukuthi sivikeleke nje emphakathini. Ukugonywa kwezinja kusiza ekutheni abantu bengasuleleki ngesifo Samarabi uma belunywa izinja. Yabo ukuvaccinate inja ku right because noma ingaluma umuntu baye bafuna ukuthi abantu ijovile yini inja. And then two, if ingajovanga bayakulwisa ukuthi mhlambe umuntu uthemba ukuthi mhlambe iyagula inja yakho so sengizogula yabo. Lo mkhankaso usiza kakhulu ezindaweni ezisemakhaya njengoba zingekho izinhlelo zokugonywa kwezinja kanti nokuya kodokotela bezilwane kumba eqolo. Kwelethu side akukho lula because siqala nje izinja vele ngoba siyithanda siyinakekela ngaso sonke isikhathi. Kodwa ke khona ezinye ezibonayo ukuthi cha nje yahamba uyafisa ukuyisiza kodwa angeke uyisize ngoba ayikwazi. Njengoba lo mkhankaso uqhubeka, abathandi bezilwane sebenxuse abanye ukuba benakekele izinja ezingenabo abanikazi ukuze kuzoncipha ukwanda kwezifo.